sanibona i-ex ufuna ukuyihlabekise njalo nje la uhlangana nayo khona. Uyabona ama ex yakhe kufica esupermarket, ingabe Boxer, ingabe Woolworths, ingabe eSpar, ingabe kwaCheckers, ingabe Pick n Pay. Uzothenga nje mhlawumbe uzoyithengela 2 kg nje isisheba sikho kahle ekhaya. Mhlawumbe na leyo no rocks leyo nje. Uma wayibona ex shiya phansi leyo nto leyo. Thatha itrolley lenkulu la isha ama 5 kg ama braai pack awu4, ufaka ama cornflakes, ufaka iBoerewors, ufaka inyama ebomvu, ufake nje yonke into ongahle uyicabange, amafutha okuthosa, ama olive oil, ungathi ungathatha ngisho 5 liter bakhona khona izobona nje ex ukuthi hayi akuhambi kahle, bese uyayaluza ungayi ngasethilini uzoqhamuka ngakuye ngazathi ubungayiboni ngathi uyithela kuye bese uyabingelela hawu bakithi maka ase uyaphilani, hawu uyaphila, hawu right nami ngisazama ukucosha lapha. Uma ka ase athi mayekubona abone ukuthi hayi engathi walahla lapha, kukhona indoda ongathi ngomhla ka8 nje isibutha inqolo nje ngomhla ka12 ukhona umuntu ongagcwalisa inqola kanje rawunda nesitolo sonke round azaphuma maka asemahle mayephuma nje ushiye phansi inqola leni uyothatha ubasket wakho loya okade no 2 kg nenorox yakho uphuma ushaya ithilini uphuma uhambe. Balekela ini akufuneki maka ase yakufice ngathi ugaxele, akufuneki maka ase yakufice ngathi izinto ayihamba kahle. Ufuna maka ase ethi noma esehleli nendoda yakhe lenentsha acabanga ukuthi hayi yabona ulahla kwami ungubane, hayi ngathi ngabheda kakhulu. Yabo ebuka isimo sakhe, i-ex iyahlabekiswa, i-ex iyagqilazwa, i-ex akufuneki ikhululeke, i-ex ayingakhuluphali ukhona, i-ex ayithwale kanzima, abone naye ukuthi hayi impela qede lapho uthatha 2 kg wakho lo osuqala ngisho ukujula ngoba kade ubekile, uthatha irocks yakho le ushaye ukhiphe nekhadi lama-point uzama ukuthi kwehle wona lento oyiphethe ngoba imali ayikho, kodwa ukhanda ini, ukhanda isithombe lapha kumaka ase ukuthi noma ehamba noma esegibela itekisi abone ukuthi hey ngayiphuthisela ngendoda lapha. I-ex iyagqilazwa. Siyabingelela ngani ukuthi sacela maqala ungena kuleli khasi lethu wenza ubulogu isicofa subscribe button kule channel yethu ewenza kwethu yelana ke umaphathanisi ukhuluma indaba enkulu yokuhlabekisa i-ex yakho ngane zakwethu. Mina nawe bengathanda sihlangana kwi-comment section sizovulwa ku 20 ngalolu daba, ungakhohlwa ukucofa subscribe button le channel yethu. Danko.